Ukuthula kubazalwane bonke, ukuthula kubantu bonke abakhona emhlabeni abaphila emhlabeni. Igama lami ngumusa wenkosi ngokaNgcobo, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe, othethelelwe izono. Yebo, uhlukene nezono, ophila ngobungcwele, nosakhuthalela ukuphila impilo engcwele. Namhlanje nje kunezwi engifisa ukudlulisa elitholakala encwadini yabaseKorinte bokuqala, uchapter 1, uverse number 18. Wona-ke ufundeka kanje uverse number 18. Uthi ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Ilona nje izwi enginalo namhlanje ukuthi ngoba phela bakhona abantu abathi hhayi iBhayibheli lafika nabelungu befuna ukusigcindezela. Basho nje kanjalo bezama ukucasha ngesithupha noma bezama ukudaka, bezama ukuyilandulela ukuthi bengakholwa. Kodwa-ke mina uma izwi ngilifunda, izwi likaNkulunkulu, okunaka ukuthi ngilithole lisigcindezela, kodwa ngilithola landisa ukwesaba uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli nje lonke, lisikhuthaza ukuthi asiyeke okubi, senze okuhle, sikholwe iNkosi uJesu ukuze siphe amandla ukuthi siphile impilo engcwele, impilo enhle, siyeke amahlazo namanyala nakho konke okukhona okungcolile ezweni. Uyabona nje isibonelo, ukube sonke besililalele izwi likaNkulunkulu, ngabe ayikho i-GBV, ngabe akukho ukubulalana, ngabe akukho konke lokungcola okukhona ezweni. Konke ukungcola ezweni okukhona kukhona ngenxa yokuthi abantu abafuni ukulalela izwi likaNkulunkulu. Uyabona-ke lithi iBhayibheli maliqhubeka le ncwadi engiyifundile, lithi-ke izwi likaNkulunkulu kwababhubhayo liwubuwula, lithi futhi kwenye indawo kwabahlakaniphileyo liyabakhubekisa. Uyabona, kukhona abantu abakhubekiswa iBhayibheli nje, ngokuzwa nje iBhayibheli uyakhubeka, uthi lafika nabelungu. Kodwa-ke kuthina esisindiswayo silibona iBhayibheli lenza umsebenzi omkhulu ey'mpilweni zethu. Silibona lisihlukanisa namanyala, lisihlukanisa nezono, lisihlukanisa nakho konke ukungcola okukhona ezweni. Lasiza izwi likaNkulunkulu, ingakho nje lasihlukanisa nokubhema, lasihlukanisa notshwala, nakho konke ukungcola okukhona ezweni. Yingakho siphila impilo eqondile, ehlanzekile, ehlukene nesono, impilo enesithunzi nenesizotha. Yingenxa yeBhayibheli, akungenxa yami, yingenxa yezwi likaNkulunkulu elithi asisuke kokubi senze okuhle. Lithi asishiye zonke izinto ezimbi, asishiye konke ukungcola namanyala, nakho konke okukhona ezweni. Yabo laba balahla iBhayibheli, baphila amanyala, baphila bayaphuza, bahlulwa utshwala, bahlulwa yikho konke ukungcola okukhona ezweni. Ngobani na? Balithathile izwi balibuka njengento ewubuwula. Kodwa loyo olithathayo izwi likaNkulunkulu enze njengokusho kwalo, uyasuka ezonweni, aphile ngobungcwele, adumise uNkulunkulu, aphile impilo eqondile, aphile impilo engasoleki, aphile impilo engcwele ngisho nasemakhoneni, ngenxa ukuthi uthathe iBhayibheli kwaba indlela yokuphila kwakhe. iBhayibheli alikaze lagcindezela muntu. iBhayibheli nje likhuluma ngokwesaba uNkulunkulu, likhuluma ngokuyeka okubi wenze okuhle, likhuluma ngobungcwele, likhuluma ngokushiya zonke izono ey'khona emhlabeni, ulandele uJesu, uhambe ngokuthembeka. iBhayibheli. Kodwa uma ulahla iBhayibheli, uzophila impilo yamanyala, kuzoba khona abadlenguli, kube khona obaba abangazondli iy'ngane, abaney'ngane ngaphandle bengashadile, ngenxa yokuthi balahla iBhayibheli. iBhayibheli lithi umuntu ongashadile akavumelekile ukuthinta umuntu wesifazane, umthinta ngoba usushadile kuphela. Yingakho kukhona zonke lezi zinto ey'khona ezweni, kukhona konke ukungcola okukhona ezweni. Balahla iBhayibheli, bagxasha ngokuthi elabelungu. Akusilona elabelungu iBhayibheli. iBhayibheli alikhulumi lutho ngomlungu, likhuluma ngoNkulunkulu, likhuluma ngoJesu. Amen.